No, thank you so much, Program Director Shumarwekos. Hello. Kale ngawe qali. Ngazoqala kodwa ngiqale khona kumfundisi wakithi ebuhleni baba nazareth. Aphansi konyazi. Ubaba uCwenza. Amen. Wenze manje. Baba uDlamini la ekhaya. Usingaye academics esinawo eholo umphathi wezemfundo la yabona ke mfundisi ngithole kahle obethu ulapha nje uphethe region lokho esithi thina ngakithi iprovince banama region of 4 thina sithi province ngapha ngakithi I'm trying to be smart but I'm failing because I've prepared a lot. Mankhuluma nje ngikhuluma less than 3 hours. But I'm trying to ngikhuluma less than 6 minutes. Usho njani? Oh, it's okay. Okay. Umphakathi, the community, the society. So that I am relevant, I prepared my speech in English because I thought that if ngikhuluma isiZulu esami isiZulu sebele isiZulu sangempela ngiyehluleka ukukhuluma isiZulu sokudlala so ngiba ne problem ukukhuluma isiZulu sokudlala siyezwakala. Okay. Ushuthi uzokhuluma isiZulu esisifana kana because akekho umuntu ongancelana isiZulu ebeleni ongasizwa. Should akusona isiZulu something else. isiZulu nje sebele ngeke usizwe. Kufana neXhosa sebele ngeke usizwe. Lesi sikhulunywayo isifana kana. Nesiswati nje sebele kahle hle ngeke usizwe. Ngiyadlalela ngizozama. It is a special honor and privilege that today, Babu Dlamini, you have such an august occasion, an august audience, ebesubiza abantu of our caliber. Bona ubiza umfundisi uCwenza nje akona into yokudlala. But there are few people about invite mina la abahlangana khona because abantu abaningi bangilandela mina nge-channel yami ye-TV online. I always speak the truth. I speak the truth as it is. So it's very difficult to biza. But ke kushuthi ke nesibindi. On this special day, we meant to celebrate, to sing the joy, to feel the academic sense of honor, courage, commitment and dedication, to revive our physical being and to correct spirit, soul, thoughts to its rightful divine place, to think in high gratitude the Dlamini family and their daughter organized, which is a historical gathering ever in the annal history of this society. So to engage the thinking, to engage in a myriad of school of thoughts, to engage in a philosophical world, the world of thinkers. Not just thinkers, but the critical thinkers. It was critical, from all the epochs of the Bible, from all the epochs of the biblical perspective. Here today, there is an emergency of the African god, shembe. Uma usuka Adam, ubuka leyo epoch, noma leyo phase, noma leso sikhathi,
uma uyithanda kakhulu inkolo uzoyenza lento engayenza mina ngiyenze kalula ke because mina angiphendukanga mina ngaba eNazareth angiphendukanga angizwanga kumnandi ngase ngiphenduka akuthanga makushaya umgidi ngaphendula umgidi angiphendulwanga ukuthi yebo mina ngilona angiphendukanga in fact nje ngilona ikholo mongibheka baba umfundisi uyazi angiyona futhi inzalo yebandla kwaShembe amakuya ngaba inzalo mina ngingeni lapho kuthiwa inzalo kathina siyinzalo ngoba ngizalelwanga mina khona mina ngaphuma khona ukuze ngibe khona emhlabeni I'm pure mina eNazareth yiNazareth ungqo impela leli lonyazi ungqongqongqo I've never asengiguqe komunye umuntu empilweni yami noma ngabe uyisangoma noma umthandazi noma uyini noma uyinyanga akaze nje ukuthi ugobela akaze ngiguqe umuntu and ngimuze ngife ngeke ngiguqe kumguqe unyazi liqala amen ama sengiguqe unyazi sengisuka khona ayikho indoda mina engibizayo babithi nje ukubuya lapha kubaba nje no shembe ngeke enze lutho Mahaye awuze lapha ke kusize cha because anginalo ngisho uhlanga emzimbeni wami ayikho insonto engifakayo la mangakhumula nje nginqunu nje clean ngoba ngazethe clean yini clean ababokhe umuntu clean nje ongaze nje asiphuze washo ongaze nje azawuthatha umuthi awufake egazini lakhe pure academic mina lo sibabi impela yakho impela le organic impela lele impela ungqole impela kamqalendlela ungqo impela wenkolo ungqo bake bangizama umfundisi ungithathe ezokweni baqala bangilalisa kuqala bengithumela ilwani bangizongidweba uma ngisuka nje office wena office lapha eMaritzburg 247 Baker Street Ashdown seduza nje yabo ilongana before ilongana iCatholic bafika ubuthaka obunzima obunzima engaze ngikubona ngabuyela eceleni kanti ngase ngithwetshulwa ngelwana la kusebenza le science engalungile manje bathi abantu bazokwenza ke nje ngisho ngumntwana onyazi abaphela bayebekwenze nje yini baphumelela uma ngilele ngidrive imoto yami uyayazi umfundisi very expensive car Porsche Cayenne abona drive imoto expensive kodwa iyafika imkhovu izokuthatha ngoba kumele ngenze umkhovu nje userious kabi abonakala ukuthi impela ngawo umkhovu ongqo impela ngoba umzimba wami is not tempered with I'm not contaminated I'm pure ngikuma emsebenzi onyazi njalo ngoba amakuthiwa unyazi uNkulunkulu omuntu ucabanga ukuthi abantu laba sikhuluma nje umdlalo ngoba ngitakazi phela umuntu wasemhlabeni amen kukhumuke ithela enkulu kukhumuke emontweni egijima emgwaqeni ngilele mina ngihlehlisa isitulo ngalala kanti ngihlehlisa nje ngalala cha sengithwethuliwe kufanele ngishayiswe bese beyongcwaba ekhaya kanti bangcwaba into engekho uma iphumele ethelize kimi ngqo uma ishaya ngimemezelele igaba elikhulu lonyazi ngiyavuka isibhajwe la idle nje ibhluke yangangishaya ngisho ngishaya abhajwa lapha ingene kimi sokhombisa umshomeli isithombe isiphethe but angusho lokho ngoba ngifuna ukuthi ngishomayele but ngikusho ukuthi usuku lwanamhlanje ngoba ngithi angiphendukanga nokufunda kwami ngikubhese kakhulu ebandleni mina ngumuntu okwa maths and science but ngiqale kabuthi istart ngawo researcher ukuthi liyini ibandla lakaShembe ubani uShembe ngenzela ukuthi ngathi ama sengihlangana nezinye izifundiswa ngihluleke ukuphendula ngoba manje bese ngivukelwa inkani nje kodwa uvuke umoya angabe uphendula imibuzo take from Adam kuya kuNoah that's the first epoch the first phase angathi uNkulunkulu mthathu uNkulunkulu uyiTrinity uNkulunkulu indodana uNkulunkulu ubaba uNkulunkulu moya ongcwele uNkulunkulu uyayikhanda into ecishe ifane naye ukhanda uAdam kodwa umuntu wakhuluma imbudane nje uAdam mhlophe noma uAdam ucabona noma sasikhona esizizwa ngala kwaAdam so thola ithuba sixoxe kahle lento ukuthi esizwe lesi uma uya lapha abantu boKhayina ngobani laba akubona abantu abaphysically njengathi siyazi lempe yakenzeka lapha emhlabeni khona ingilozi engama millions and millions ezadescend emhlabeni zafike zaba nenzalo yazo kaSathane zidescende ziholwa uLucifer hayi ukuthi sizwe
Ningezwa kahle. So omunye kamengaqwaninganga kahle ngoshembe uthi ushembe uNkulunkulu. Ufika uthatha iBhayibheli awuliphosa le. Athi iBhayibheli inabelungu. Kusho ifundiswa njalo ngithi. Ifundiswa zathi abekho abelungu lapha eBhayibhelini khona abantu abamnyama. Because Abraham akazabe umlungu. uDavid akazabe umlungu. noJesu akazabe umlungu. Lo umlungu nimchaza ukuthi ukhama kanjani lo umlungu. Wayemnyama eyinzalo kaDavid owayemnyama. Uma une-argument uJesu wayemhlophe. Usuka kanjani uJesu kwaIsrayeli awucashe eGibhithe? Uzalwa kanjani uJesu kwaIsrayeli enza amasiko abantu abamnyama ukusoka nokweqiziko yonke into yabafana ebemhlophe bakuloliswa lomhlophe ukwenza lento. But kase kwenza ama-demarcation. Babe sebeyithatha uIsrayeli bewudemarcate ngaphansi kwe-Europe ne-Asia. Bathatha i-Middle East bayidemarcate ngalo. Uma udiga original uzothola ukuthi le-Middle East okhunya ngawo namhlanje kwakuthiwa i-North East Africa. NeGibhithe ibuyizolo. Ngakho-ke lesi story esilapha eBhayibhelini akusona esabelungu saphesheya. Kodwa siyakulalela uma usho njalo ngoba phela nawe usho into obrainwashwe ngayo. Silahleka-ke kuze kube namhlanje ngoba ngithe ngizokhuluma istaff esithe ukuqina ngamabomu. Ngenza ukuthi nibe ne-homework yokuyofuna lezi zinto uMahaye eshoyo. Masisuka kaDamu siya kuNowa. uNkulunkulu walibhubhisa isizwe ngokona. Kwakuse-period yokuyikhanda kwakhe uNkulunkulu. Uma ufuna ukwazi originality kaNkulunkulu kala lapha ku-Adamu uze kuNowa. Yingakho-ke uma efika ushembe wezisa abantu izinto athi uyithole emoyeni enhlangakazi. uNkulunkulu udibana naye inhlangakazi umnike emoyeni izinto practical. Ebese izinto zamasiyicwaninga manje kwabudlamini. Zikhona in the Bible. Igama lithi nazareth. Akulona igama alilona ulimi. Igama elaqhamuka ezulwini. Igama lithi shembe akusona isibongo nolimi. Igama elaqhamuka ezulwini. Ngabe indaba yenda ukuchaza aqhamuka kanjani? Sekushintsha ukhumalo eboshana. Akubanga ukuthi nje ngathi ukuthi shembe kubizeka kangcono. Uma sikhatha igama lithi shembe nelithi Yeshua. Siwathathani sonke lamagama original. Ayeke nonke lamagama khona nase laba basebebhala iBhayibheli kabusha babengasabhali ulimi okuyilona lo basebebhalela bona ukuguqula imiqondo yabantu. Alikho igama elithi Gibhithe but ikhona igama elithi Gibhithe eBhayibhelini. But originally igama lalapha kuyisekhement. Alikho igama elithi se-Ethiopia, i-Abyssinia. Alikho igama elithi se-Sudan, iNubia. Alikho igama elithi Africa, i-Archipelago. Ngoba igama elithi Africa yakhulazi lo uyasi uyona ingozi kakhulu ngoba ngenkathi iguqulwa laphana oConstantine beguqula imithetho beguqula amasabatha bebenza yonke le nonsense ababenza nithi. Yile kwase kuyiperiod esibili sesisuka kuNowa size kuzalweni kaJesu. Hence ke lezo incwadi zokuqala eBhayibhelini eziyithora yizona kakhulu eziwumnyombo kaNkulunkulu. Aningizwanga kahle. Trinity number 2 ke lo. Sekunendodana. Kade kunoNkulunkulu eqaleliswa kuAdam kwakuNowa. Sekungena indodana after that angithi. Sesikuyilast Trinity ke manje. La sekumoya unjani na? Makho uNkulunkulu wayazi ukuthi noma siqedwe yonke imithetho ayibekela abantu. Seyifika ihlala ibhiza ayiqeda. There will be period uNkulunkulu yena sikuziqithatha. Ebese buyela emhlabeni eyongena enyameni njobe engena enyameni yentokazi ukuthi usitheya kwamahadela. Elizabeth. Aningizwanga njalo kahle. Useza nje manje njengomoya onjani? Ingakho ushembe ethela ebekwamanye amazwe. Ingakho amagcina umuntu ubiza ushembe useyile. Because sekuumoya. Ingakho ke sithi unyazi ke lo uNkulunkulu because we represent that Trinity. Hayi manje ngizwe kahle. Ngiyangixolela ngoba ngiyabona ukuthi so ngidecide ukuthi ke ngikhulume ngobuntu ukuthi buyini ubuntu. Mfundisi baba ugcwenza uthi amaguqulwa ukucabanga komhlaba. Khumbulani ukuthi umhlaba nje ubumi kanje ucabanga okuthile okudrive abantu abathile somewhere. Base besichazela leli concept yobuntu ngendlela yabo ezokwenza ukuthi thina bakwazi ukusinqoba. But if ubuntu is humanity, oqala igama ethi ubuntu awukwazi ukulisa kwenye language. Ubuntu nje. Ufana ngapha ngithi kwaZulu inkosi nje inkosi ayikwazi bo chief. Ngoba ayikho definition ethi inkosi awukwazi ukuthi inkosi chief. Ngoba ichief enye into that's a colonial weight.
ngoba i-definition ye-chief akuyona i-definition yenkosi. Ngoba i-definition ye-chief ile nto abayikhande bona. Thina i-definition yenkosi kusho ukulinka kwenkosi kuyingonyama. Moyo futhi incwadi ye-Revelation ngonyama kaJuda. Ilinka indlela okwakenzeka ngayo Ethiopia. Ethiopia iqhubeka nomkhuba omdala wakwi-Populous Valley. Eseduze kwe-Suez Canal, eduze kwelandlekazi i-Mediterranean Sea. Hence, around lapho khona i-Garden of Eden. Uma ethatha uMoses eyofakwa akhela into ethile lapho bekwa lapha emhlangeni. I-definition yenkosi thina isisa back to uhlanga. Ingakho kuthiwa amakhosi ani? Kunomkhosi wani? Ingoba kunenkolelo yokuthi ukuqhekezeka lapha ya. Bathi kuzoba udabuluda ngidlule lapha. Isho ukuthini lento? But also define chief according to a Western thinking, a Western definition. I-chief izokutshela into. Angingizwa kahle. So igama elithi ubuntu lijulile unokuthi hayi ubuntu nje kusho ukunakekela, kusho ukuhlonipha, ubuntu kusho ukusiza abantu, umuntu ngabantu, inkosi ngabantu, inkosi nje. Izalwa nje yini? Inabantu noma inabo bayithanda noma bayithanda inkosi. Yosithi inye inkosi lapha eSouth Africa kwezenkolo unyazi. Uyayilandela? Uyilandeli ihlala inkosi. Manje bona basesidefine inkosi ngabantu. Babeletha le concept ukuze thina khathi siguqula imiqondo siba against amakhosi. Sikwazi kwanqoba. Ngoba phela ngakithi nje akuthahlukene amakhosi. Khona la wenqola. Bese bakhona woselwa. Awenqole lana wayeklanyelwa itendo amabhuno ayibazi impimpi. Ebese sikela indawo ukudliwa indawo zalamakhosi astrong. Bese siyadliwa ke indawo zawo. Bese kunikwa lamakhosi ukuthiwa ifike ngenqola nje abekwa lapha. Ibe siba inkosi. Ingakho isikhathi esiningi abanye baba nomsindo kakhulu umuntu ufuna ukugcila lapha ebukhosini bakhe. Ngoba ubanga umsindo nje ukuthi empeleni akayona inkosi. Iyosela. Mawulandela kwalomhlaba athi uyinkosi kona kwawumhlaba wakwaSibanibani. Owayeyinkosi waqeda inkosi bakhe. Wezwa amabhulu not uzulu. Ngakho amabenyuka lo moya abanye anokwazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Ukhayela ngempela ukuyokubulala. Ubuntu met abawona ufundile met original what we met M-A-A-T. Ubuntu is a God created philosophy fully connected to the cosmic order, and it cannot be changed nor created, but it merely practices its own goddess from one point to another form. It respects the principle of energy. Energy can't be created nor destroyed, but it merely changes from one form to another form. Kuningi ukubhala sengiyakweqa. Uyabona ukuthi wayimfundisi ke ubuntu bengasho ubuntu ukuthi kuyifilosofi. Bengafuthi sifunde yabona umfundi incwadi kaBhawuva. Bengizoshaya iquote yakhe sengiyagijima. At the book of death. Nambe noyifunda ifundiswe. Book of death. Incwadi yabafile. It says we are connected to certain universe. Ubuntu bushi connection. Busho ukuxhumana kwakho neminye imihlaba. Ikakhulukazi kwi-Orion ne-Sirius uhlobo lwezinkanyezi. One of them ikhwezi. Ubuntu usha wena ophila la emhlabeni ebese ukuxhumana neminye inina imhlaba. Ngelinye ilanga uhambe ngani ngenyawo ngoba uNkulunkulu ufuna ukuconnecta ku-earth ukuze mase uconnecta ku-earth ukwazi ukuconnecta kweminye imhlaba bese ukuthi ama-evil spirit imoya emibi ingakuhlaseli kalula.
That is the definition of ubuntu. A cosmic order. Cosmic means universe. A relationship yakho universe. That is the definition of ubuntu there. Ubuntu stands for materialism. Lesofuna ukuhambe ngenyawo ukuze uconnect kuphi ku-earth. Ebese uNkulunkulu engena ngaphansi kwenyawo ngoba ngaphansi konyawo lapha ematheni onyawo khona umzimba wakho wonke including inhliziyo. Uma uthinta umuntu lapha ngaphansi konyawo ematheni onyawo umthinte umzimba wakhe wonke lo muntu. Manje buza ukuthi ubani umuntu kanjani ke ushemba mayithi hambani ngenyawo maningene ethempeleni at least. Hambani ngenyawo nikhwela intaba yaseKhenani. Uyizwe ngobani yena lento? Hayi uthi shaya ubuntu esichaza le ndaba ngichaza bakhanga ngani. Ngoba ubuntu la ubuntu stands for spiritualism. Kusho ukuthi uconnecta ku-earth. Lo mhlabathi wawukhandwe ngawo kukhanda ubani Adam ubuye uconnectwa ku-universe ngalo mphefumulo uNkulunkulu aye uphefumulele kudala Adam.